Ngeke ngabona olunye udaba lusherwe uTshatha lapha epagini lakhe lwenye yinsizwa lwepage lendaba zasejele. Enye insizwa eyaboshwa ngonyaka ka2000 yagwetshwa udileka jele. Igwetshelwe icala engalazi. Yaboshwa ngo98 yagwetshwa ngo2000 ngonyaka ka2000 yagwetshwa udileka jele. Eyakwashange lensizwa ngisibonile nesithombe sayo. So yaboshwa ukuthi yashawa yaze yalivuma icala. Ivuma icala ongalazi. Uyabona ke mushawa uyalivuma icala emaphoyiseni bazokutshena bake basha ngaphandle kwezinsizwe sezindala kulomkhakha. Kodwa mungaze nje ube mdala kulomkhakha shawa ngamaphoyisa uyalivuma icala ungalazi. Ulivume usuvuma yonke into ukuze kubhalwe istatement usayini sifike enkantolo sikubophe nalensizwa yaboshwa kanjalo from 2000 yagwetshwa udileka jele kwazi ukuthi 2018 kwayima isizwa ummeli wayenzela iappeal kwase iyamkhipha iappeal kwatholakala ukuthi ngempela akalenzanga leli cala. Abantu abaningi bayibethi mawukhishwa iappeal bayibethi kufanele ubophe istate, kufanele ubophe uhulumeni akukhokhela imali. Uyazi ukuthi akulula nje ngaleyo ndlela ukuthi mawukade ugwetshiwe wasukhishwa iappeal bese ufanele uhambe uyosuwa istate. Istate ngesikhathi ukhishwe iappeal uma ufuna ukusuwa istate singayifaka iappeal naso ngodaba lwakho lwedlulele enkantolo enkulu mhlambe Supreme Court mhlambe luye kwi-Constitutional Court lifike lapha e-Constitutional Court liphinde ligwebe futhi kanti usikhishwe iappeal liphinde ligwebe phinde ubuye liyoqhubeka nodilika jele wakho. Kanti uma uzosuka kulula mawuzosuwa istate noma uzofaka uhulumeni akukhokhele uma ungakhishwanga iappeal kodwa mawukhishwe ubufakazi obusha mawukhishwa ubufakazi obusha even ungazange uyenze ngisho iappeal ukhishwe nje ubufakazi obusha obuzovela ukuthi hayibo khona ubufakazi osebuvelile ngempela obukhomba abantu abenza icala hayi lo oboshiwe. Ngoba ukukhishwa iappeal kusuke kungasho ukuthi icala ulenzile. Kufana nokuwina icala kusuke kungasho ukuthi icala awulenzanga. Ukudlala nje ngamazwi omthetho ngejargon yasenkantolo kwabameli nabashushisi bese kuwina ohlakaniphile kuwina odlale kangcono. So ke it's very dangerous ukuappeala noma ukufaka amaphepha ukuthi uzobopha uhulumeni kanti ukhishwe iappeal. Istate naso sinalilungelo lokuappeal. Uyazi ukuthi istate mawugwetshiwe like in the case ka Oscar Pistorius. uOscar Pistorius watholwa okokuqala uOscar Pistorius ngiyakhumbula ukuthi ngesikhathi eboshwa ebulela intombi yakhe uRiver Steenkamp. Bathi mabefika nje enkantolo abameli bakhe baka Oscar bafike baphikisa ukuthi uOscar eboshelwe icala lemurder noma le-premeditated murder. Agwisha leyo nto enkantolo ukuthi kufanele aboshelwe i-culpable homicide okuyicala lokubulala ngenhloso ngoba babaza abameli baka Oscar ukuthi uma bevumelana noma bebehlula abameli abashushisi bebehlula ijaji ligcine beliconvinceile ukuthi uOscar limbophele i-culpable homicide babazi ukuthi uzogwetshwa 5 years futhi lo 5 years ngeke ufike ngisho ku2 months babekwazi lokho. So ke nangempela abahluli abeshushisi ijaji uMasipa lapha eNorth Gauteng High Court lathi uOscar Pistorius limbeka icala le-culpable homicide lamgweba u5 years. Kulo 5 years bamgweba ngaphansi ka section 2761 ayokusho ukuthi uzohlala u1/6 wesigwebo. Wayezohlala ngazo wayezohlala 8 months bese yaphuma 9 months bese yaphuma. Kodwa istate abashushisi bale appeal lelo cala bale appeal enkantolo engaphezulu bayiwini appeal yabuya iappeal isithi cha
ijaji alithethe icala le-murder lapha ku-Oscar Pistorius. That is how icala la Oscar Pistorius lagcina selemgweba u-12 years. Nakhona lapho kwaba inhlanhla ngoba kwakusangenzeka ukuthi limgwebe i-premeditated murder. So it's very dangerous ukuthi umuntu mayikhishwe i-appeal bese nithi hayi akadli imali aka-suicide athole for example nje umuntu osehlale 20 years ejele olokhu wagotshwa 2000 olokhu waboshwa 98 aphume 2018, that is 20 years. So it's very dangerous ukuthi nithi aka-suicide. Sizobuka istate ukuthi yes imali engaka kufanele ayithole lo muntu osehlale for 20 years. Ngani umuntu uhlala 4 years ejele ephume bese kutholakala ukuthi ubufakazi ngempela icala kalenzanga engathola ngisho 40 million lo muntu osehlale 4 years, engathola ngisho 40 million. How much more umuntu osehlale 20? Singabuka istate ukuthi hayibo ingozi le asile aphile leli cala bese libethola abameli abaqinile befike beliwine leli cala ubuyele ngaphakathi ejele. So kufanele sizazi lezi zinto noma nami ngingazazi kahle ngoba ngazi basic yento engisuke esengeke ngayibona, but it's very dangerous ukujaha ukusuwa istate kanti uphume ngeappeal ngoba iappeal isuka ingasho ukuthi icala ulenzanga, isuka isho ukuthi ubufakazi obusenkantolo abuluconvince angejaji ukuthi likuthole guilty. Ngihlale ngisho ukuthi ejele akuhlala abantu abangawenzanga akuhlala igebengu kuphela, kodwa kuhlala abantu abatholwe inkantolo ukuthi benze amacala, ngoba ezinye igebengu sihlala nazo la emphakathini. Ngoba kube ejele kuhlala umuntu ngokuthi uyisigebengu phela ngabe siyabakhomba sithi wena usigebengu hamba ejele, wena usigebengu hamba ejele, wena usigebengu hamba ejele. Kodwa ngenxa ukuthi kuhlala umuntu otholwe inkantolo ukuthi ulenzile icala, that's why uthola igebengu ihlela ngaphandle. Thank you.